MaNazaretha, asithandazisise, sicele uNkulunkulu awavule amehlo amakhosi esiwakhele, ambone uShembe ukuthi ungubani, ngoba inhlupheko ezidla amakhosi ziphumela kithi. Amakhosi anoShembe akhuluma kwenzeke, ngoba anoNkulunkulu ozwayo aphinde aphendule. Ongacacelwa indaba kaShembe kathule, abuke, angabi isiphefu esizwakala sesibhamuka kuhleziwe kweseswe. Although my experience is short and I am new to this task, I have in my predecessors an example I can follow with sanctity and confidence. I will work to strengthen the bonds of friendship that already exist between this kingdom and the international community. God bless you all.